Abendlodle nophapha ekhanda kamenza indaba kawulalele lo muntu omemezayo omemeza ngathi yakhali yalila uthi igula likaJama lichithekile. Awu nina bakaMbhudu bomvu njengegazi, nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo lemhlabela imbedule. Nina bentule bande ngodonga kwelakithi le kwaBheka uZulu. Ngiyabingelela lo bingelelayo uprofessor ngengwakamkhize ngidabuka phansi kwanongoma esigodini sakaBheka umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi. Mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu le oyethamele iHow I Ended Up in Drugs okuyingosi engaphansi kwesitebele iMPTV1 la silanda khona abafowethu nodadewethu abasuke bezosilandisa kabanzi ngokuthi bawela kanjani ezidakamizweni nezingqinamba nemkhuba nemgilingwane abayigcina beyithola bengaphansi kwayo ngaphansi kwezidakamizwa. Ngifuna ukuliphinda leli ngaphansi kwezidakamizwa. Why ngiliphinda leli? Uhlelo lumalungana ngqo nokuqwashisa abantu. Uma uwumuntu uba nezimpilo ezimbili uma uke wangena ezidakamizweni kufike kube khona uprofessor wangempela ongekho ezidakamizweni bese kuba khona uprofessor wasezidakamizweni. Ngakho ke uma usuprofessor wasezidakamizweni uyithola usuwenza izinto owawungakaze uzucabanga empilweni yakho ukuthi uyokuzenza ngenxa yamandla ngenxa yedemoni elisezidakamizweni. Yingakho ke manje sasukuma sathi asicela abantu abakuzona izidakamizwa nayo sebephumile kuzona ukuthi kube yibona abazoyikhulumela bona ngomlomo wabo. Uma ngilethe umuntu la ezokhuluma ngisuke ngamlethele ukuthi uzoqhosha noma uzobreaka ngempilo kade eyiphila. Cha, kungenzeka uthi mawulalele ngendlela asuka exoxa ngayo umuntu uzwe ngathi wena uyaqhosha noma uyayincoma ngento adenza. Cha, kepha sisuke sifuna ukuthi umuntu asibekele njengoba kunjalo ukuthi ngesikhathi seseyidakamizweni imiphi imgilingwane ayeyiphila. Lokho asikwenzi ngokusangana, asikwenzi noma ngokungazi ukuthi senzani, siyazi ukuthi senzani. Senzela ukuthi izingane zenu yabona namhlanje ungabona sikulethela umuntu la afika axoxa istory sakhe ukuthi mina sengiseyidakamizweni nansi into engangiyenza. Ugijima ugxeka ujukujela manje kanti uzela ingane nawe ezongena ezidakamizweni uxakeke isiyenza lezi zinto oyibona siyikhuluma la ekhaya. Ngakho kuhlelo lumalungana ngqo nokuzama abafowethu ukuqwashisa umuntu uma simletha la eseke wangena ezidakamizweni aphuma. Ngiye ngakhala ngokuthi imost abantu asebephumile ezidakamizweni bayasaba ukukhuluma uma befika la izinto okade bezenza, but ke sike saba nenhlahla ukuthi sithola umusa yena angasabi ukuthi akhulume izinto okade ezenza esasezidakamizweni. Sengiyabona ukuthi kungani abantu besaba ukukhuluma ngezinto ade bezenza ngoba into iyabuya manje ibalandele. Umusa lo uzosilandisa kabanzi namhlanje ukuthi kwenzakalani ngempilo yakhe sensi ekavela kwiMPTV1 njengomuntu oseshintshe nje straight empilweni yakhe ukuthi yena uhlukene nezinto ezibhedayo. Uyithola uselandelwa abantu, uyithola usefikelwa abantu, uyithola ufonelwa nabantu angabazi kangangokuthi akasalali ngisho ekhaya usewumuntu olala ezigangeni. Ngakho ke bafowethu siyacela ukuthi nehlisa umoya nanokuthi futhi siyacela ukuthi bafowethu awukho umgqomo wokulahla umuntu kaZulu. Asisho ukuthi mxoleleni manje mbeletheni. Into ebhlungu ukuthi umusa uno7 months aphumile ejele kade egwetshwe 10 years kodwa manje kulo 7 months akekho umuntu obemphazamisa. Kodwa njengamanje ngoba esebuya ezotshela umphakathi ukuthi useshintshile futhi ufisa nokusiza abantu ukuze bashintshe, kodwa sekuyaqala manje futhi useyahutshwa. Asisazi-ke noma abantu balwisa into enhle noma ngempela ngoba kunothuthuva olukhona. Bafo kunjani? Ngiyaphila unjani mfowethu? Cha, ngiyaphila mfowethu. Angazi ngize ngilale ndoda. Since ungifonelile ungitshela ukuthi awukho usushiye ngisho ekhaya njengamanje uhamba ucasha ngezimo zezinto manje obhekene nazo emva kokuba kuke kwadedelwa ama-episode wakho. Mhlawumbe uma ungachazela umbukeli lapha ekhaya kwenzakalani, yini inkinga, bathi bafunani labantu? No bafo, athi ngiqale ngibe kanje lento futhi khona nomuntu olalele ezoyizwa yabo. Yeah. Uza wami la engayona inhloso yokuthi mhlawumbe mina ngizoyipraise ukuthi bengisigebengu noma ngisasebugebengwini yabo. Yeah. Ugebengu ngihlukene nabo. Ama-drugs ngihlukene nawo. Yabo. Ukuza kwami la bekuwukuthi mfethu ngiqwashise umuntu omncane nomuntu osasanda ngene ema-drugsini ukuthi uzobhekana nenkinga engakanani uma eqhubeka nama-drugs yabo.
ngoba yonke into inama consequences ayo mfethu ayikho into engenama consequences yabo yeah ekuzeni kwami la mfethu kutsema ngiqeda ukushaya ama video mfethu ebonakala mfethu yabo yeah shithi abonwe naye ezinye zegibe mina ngi26 mfethu yeah yabo ngigunya ngikufihli lokho yeah yabo kodwa ubunombolo bami ngiyabazi ukuthi ngibusebenzisa phi yabo ngoba ngangokuba mfethu ngithe ngihleli ngafonelwa amanye amatsotsi athe mfethu ade sibona ama video akho mfethu indaba mfethu uyasibopha mfethu wakhuluma into enje mfethu yabo yeah admina no mfethu akekho ngimbophayo kodwa laphana mfethu ebengiyokwenza bengikwazi yabo hayi ukuthi angicabanganga mhlawumbe ngivinjwe emgaqweni wathi uyawushuthi la ngajabulela ukuthi nami kuthiwa ngizovela ku TV yabo yeah nami mfethu njengoba ngenza nje ngiphendla indlela yami mfethu nangabe la bengabenza okubi ngiyacela ukuthi bengixolele mfethu yabo yeah ngoba ngifunda isifundo ngokuhlala kwami lapha mfethu yabo yeah kuningi engikuluzile kodwa ke kuthi ubisi ulichithekile likhalelo ngoba ngeke uzukwazi ukulibuza yabo okay nami ngiyaqala ngiyazama ukuthi mfethu iphile impilo engcono yeah yabo efana nawo wonke umuntu ngingahlukumezi umuntu ngingabikho umuntu okhalayo ngami yeah yabo kodwa manje ngiyithola ngazi ukuthi ngiyifaka intambo emqaleni yabo ngalokho ebengikwenza mina lokho engikwenza mfethu baningi abazokwazi ukuthi besizakale isikhathini samanje nama degree ne diploma nani bahleli abasebenzi abenza ilutho bajika nelanga khona engambe 10 years ngihlele ejele ngiyabuya namanje basenza lento engabashiya benza bavuka ekseni bayohlala enqoleni edayisawe lapha beyobhema insango kusiphakamile yakubele kubejika nomthunzi ngeke ngikwazi ukubuyela kuleyo mpilo yokuthi ngihlale phansi lokhu ngijika nelanga ngithi umsebenzi awukho umsebenzi usemqondweni wakho nasezandleni zakho mfethu sinenyawo wena ngimele ucabange mina lokho engikwenza mfethu bengifisa ukuthi ngelinye ilanga ngihambele izikole emphakathini so yangizwa kahle yeah ngiqwashise lezingane ezincane inhloso yami ukwenza lama video ingane ezincane manje o5 years 10 years banamafoni ingane na 5 years ofica icofoza ifoni yamawayo ena 10 years isiuclever ukudlula mina yazi into engazazi yabo leyo ngane le usuyakwazi ukuthi uhlale nayo phansi ukukhuluma izwe futhi uma uyingane smart yakwazi ngisho ukutshela ukuthi ma yazi lento obuyenza izolo angiyithandanga cela ukuthi ungaphindi wenza mawuzoyibuka lengane ibu ingane nje lengane ikhuluma into eyome kanje ikhuluma into engabe ikhulunywa umuntu omdala kodwa ithole enganeni ingakho kuyesinye isikhathi kuthiwa inkunzi isematholeni ngoba uyamthola umuntu omdala uthola ukuthi akanamqondo uthi uyafika enganeni uma ufica ingane encane ekhuluma into engimele ngabe ikhulunywa umuntu omdala bafethu ukuba kwami la angizili ukuzohlukumeza umuntu kodwa nami ngizama ukushintsha ikusasa lempilo yami ngoba ngiyabona mfethu ngikhulile sengimdala mfethu yabo kuningi kumele ngikulungise mangithi mina ngizoqhubeka nobugebengu ngiqhubeke nama drugs shothi ngifuna ukufa ngingena lutho emhlabeni bazali bami bathi bengizala abantu bazela insizwa ngizoba insizwa kanjani ngisema drugs ngisemgaqweni ngihlukumeza abantu akuyona impilo ingoba umuntu esaluthekile yabo into esengehlela noma bani mfowethu mawungachazela umuntu mfowethu ngeyidakamezwa umsuse ukusuka nokuhlala ukuthi uma usungenile njengoba uthi waqala untshontshe ekhaya wagcina usuvalelwe endlini ekhaya ukuthi ungangeni kwezinye indawo kuphume ke kamakhelwane kuthi kusuka kube kuphuma kuthi uzophatha ibhamu uzophatha umese
uma ungahlahlela umuntu ngezidakamizwa nje ukungena kwazo kuzona ukuthi ukufika zishintshe yonke impilo yakho zigcine zikukhipha ngisho esikoleni, ungamhlahlela umthini umuntu njengamanje obukayo oyitshela yena mhlawumbe engayicontrola lento, noma ocabanga ukuthi uma uganga useyidakamizweni ingoba usukuthanda? Let me tell you something na Professor. Yabo drugs ungaliqala manje uthi uzolicontrol, ulibhema uzolicontrol uma usakwazi ukuthi ube nemali each and every day, nalo futhi kuzokucontrol ngoba uzoba addicted kulama drugs. Ekubeni addicted kwakho lesikhathi obujwayele ukubhema ngaso kumele ubheme ngaso, uyagula wena. Noma ngathi uthi ngiyiko bhema unamanga lizokukhipha la uhambe uyobhema. Into ezokwenza ukuthi uphume le ekhaya uthatha into zabantu bakini ngoba ungasenayo imali yokubhema. Yona into ezoqala ikuxoshe le ekhaya ngoba ngizofika ngithatha ifoni yakho ngihambe ngoyidayisa 200. Ngothi uyaza le phone ya 15,000. Mina ngidayise malini 200 no 500. Ngoba ngifuna ukufezana inhloso zami. Anginendaba nawe. Nginendaba nalobuhlungu engibuzwayo la kimi. Uthi ngiyagula mina. Yabo. Umunye umuntu mekhuluma ngiyasho ukuthi yazi uyakhuluma nje ngoba wazi ukuthi ngigula kangakanani. Yabo. Yabo masuqalile edladleni ngeke usurvive, uzosurvive kanjani? Ukhona nomuntu ozomela ukuhlala nomuntu ukuthi makukhona yena kube khona into ezilahlekayo. Angithi kuzoqala kube khona amakamera akhiwayo la. Makhanjwa la ekhaya wena ushiyela ukhi ukuthi ukhona okabanendaba nawe. Bazokutshela ucela isiphumela sisafuna ukuya eThekwini. Ngeke sikwazi ukushiya la endlini ngoba sizobuya ngekho lutho. Nawe yazazi uzothi uzophuma lapho kwenzakalani kuwena njengoba ukhishwe endlini, bakukhanda moya inhlizimbi, bakukhanda inhlizimbi, uzobuya nje wena ujwayela la bathi ngone ngiqhayeza la bhekeza uthathe le nto oyithathayo uhambe phinde ubuye njengoba ubusibo ubabona mfethu abanye babafethu be-end up la eThekwini. Story esincane asenze lokushini emphakathini kuyabulawa abafethu. Yabo abantu abasadlali anquma abantu ukuthi bakwazi abakwazi abanendaba basakhathalele ukuthemba nokuthanda. Insebe ihlukumezeke kakhulu ngenxa yale wonke. Yabo make bakubamba bakubulala. Yabo that's why nami mfethu ngathi mangiphuma ejele ngabona ukuthi kuze ngizokwazi ukuthi ngiphile kahle nje mfethu ngiphisi vele bengumuntu ongagange lokushini. Yabo bengihluphela amandiya le ngaphandle mfethu. Yabo ongeza kumina athi mina ngamenza okube lokushini ngabuyidlalela ngami ngabe yena unenkinga nje nami. Yabo lonto mina ngiyena umuntu wempi pro ngiquiet ngipemela insanga ngipemela ugwayi ngilalele phansi mhlawumbe ngiphume ngijike lapho kwamakhelwane ngiphinde ngibuye ngihlale phansi. Yabo ngoba yazini ngisuke ngenzela obhuti bami ngingasuki kakhulu phambi kwamehlaba ngoba abakangithembi. Ngiyengibabona ukuthi hayi ngisho into abayikhipha la. Yabo ngeke ngizwe inyembezi igcwala amehlo mfethu. Yabo ngisho ukuthi ukube kuyangihamba ngabe ngiyahamba lapho. Yabo Emos
uthatha isikhathi eside khakini ukuthi balahle ithemba ngawe, uganga, wenza zonke izinto, ubhema. Njengamanje uphuma ku-10 years. Uno 7 months. Mawucabanga uzothatha isikhathi esingakanani ukuthi baphinde bakwemukele njengoba uzelwe, ngoba manje uzelwe kabusha manje. Ephinda ngiyaphinde futhi yabo elezona ingane bro yabo mina ngiyona ingane nkulile futhi yabo enye into ngiyayibuka ngithule angikhulumi mina futhi ngicela ngokuyihlekisela ngoba ngifuna into ezoba accusation ngoba ngiyazazi yabo ngifuna into ezolokhu ngiaccusation futhi ngiaccusation ngicela uma ningishaya uma ningibulale yazi lathe linye social worker kimi umuntu uma sephumile ezidakamizweni nabantu bomndeni basuke bedinga ukuthi balokhu kukhulunywe nabo baprepayelwe lo muntu osuke ezoze ekhaya, because lezi zinto lezi zokungamthembi umuntu nihlala naye zokuthi makuwe kwenzeka into encane nivele nicabanga ukuthi sekwenziwe yena, ezinye zazo zonke izinto lezi ezigcina zibuyisela umuntu emuva. I think mina umndeni wakho nawo uwodwa uyadinga ukuprepare, but it's been 7 months manje nendawonye, into kwakumele yenziwe January uphuma. Bro abo mina futhi njengoba ngiphume ejele ngiyimele yabo kona konke engikudingayo kumele ngizenzele mina, nginamanga nababa mina futhi ezo bantu nginazi ihlobo okazini in anginendaba nabo ngoba vele ayikho into abangangisiza ngayo. Ngeke uthi adudlule ukungisiza ngisejele uthi uzongisiza sengesemnyango, sokwazi kanjani? Sokwazi mina sobungipretend wena yini ufisa ufisa ukuyi-achieve empilweni yakho, yini nje igoli yakho njengamanje yabo manje nginjengamanje uyadayisa, yini ufisa ukuyi-achieve igoli yakho nje uthi uma sengidayisile engathiwa ngithola imali nansi into engafuni ukugcinela kuyona? Ukuthi ngibe nedlama muzi wami kana into engifuna ukuthi njengoba ngidayisa nje nami ngelinye ilanga mfethu ngiyafisa ukuyibona nginedladla lami la ngizoba ne-peace khona. Uma uzile akushuthi uzongisukela yezwa lami ngoba manje ngiyabona futhi ukuthi peace ikho. Yazi khona umuntu oze wathi mangibhala udaba lakho wathi lento izosuka ikubuyisele emuva. Manje wena ngokucabanga kwakho yini kumele siyenze ukuthi ungaphindi ubheke emuva? Emuva futhi la ngiye khona mina. Anje emuva ngijabulisa izitha zami. Yabona ngihlala khona ngibheke ngamanye amehlo. Kodwa omunye umuntu ngeke akubone lokho. Yabo. Ngeke akubone. Uzoyibonela ufana oright so clean mfethu oyiphilela grand. Akazi la emva kwami ukuthi mina ngingakanani okula.
kulolo kumjaji umuntu ingaphambili kunzima ngemuva yabo lento awungazi njengoba ngihamba yini la ngemuva kumina yini ngivalele la ayizwa lento mfethu impilo inzima ingezwe abantu bethu inzima impilo especially mfethu basuke waphila lempilo ebengiphile yabo kancane abantu uthi bekuthemba ungenzani kancane uthi wena ubuye uthembakala lokho ngichiswa yini ngibona mfethu phansi ophahle ngihlala kulona yabo kodwa-ke mfethu impilo yabo ngoba mina ngiyazazi ukuthi ngifunani ngiyimisele ngani usho wonke abakushoyo mfethu yabo nginankinga mina lokhu ebengikwenza bengithi ngizama ukusiza abanye abantu yabo abaney'ngane zabafana ababonayo ukuthi azi le ngane ngendlela egange ngayo kuzoba sikhothini lokho phela mfethu siwani umthento ugoba usamile umthento uhlaba usamile uhlaba usamile lugotshwa lusemanzi mfethu kushiwo ngithi ligotshwa lisamanzi ngeke ukuthi mfethu uzongiyeka ngikhulu uthi uzongigoba sengingaka kanjani uyamiyekisa yini mfethu umuntu into mengakathandi ukuyiyeka yena ngeke ingakho-ke mfethu mina ade ngenza lento ngoba ngenzelani ukuthi oma bey'ngane mabaqaphele eqaphele mfethu bewazi ama-actions ukuthi okay njengoba esenza nje kusezobhema ogwayi yabo ingane mfethu ekwazi ukuthi makade ubhema umuntu omdala mawulahla ugwayi ikulinde ukuthi ubhekele mayisiyawucosha lo khokho kagwayi uphaqozi ayikho right lo ngane izobhema ila kuqala khona awu izobhema shokile yabo njengoba ikwazi ukucosha lesinqama isibhema shuthi manje uyayibona-ke lento ithi iqalaphi iqala kuye umuntu omdala ebhema phambi kwengane ilento engangisho nje professor ukuthi mina mfethu ithema lami belibhema ekuseni before ngesikoleni bengiqale ngotshontsha ugwayi walo kuze ngibhema abo mina mfethu empilweni ngwenzile amaphutha mfethu yabo ya ngiyavuma kodwa sonke sikhule ngamaphutha kunjalo ungangalenza lifana nelanga kodwa nawe khona iphutho nalo ngoba akekho umsulwa kulomhlaba ngayikhona uzofaka ukhona akekho omsulwa kulomhlaba Musa uma kade ekhaya kunomfana noma kunentombazane eyenza into eyiwrong noma ebhema idakamizwe bamba inkunzi uma lo muntu esedecide ukuyeka ethi uyavala ufuna ukushintsha impilo yini kumele yenze umndeni wakhe ngaphandle ukuthi azamukele umphakathi yabo mfethu mawusupport umndeni wakho professor labantu bayabuka mfethu bayakhuluma futhi yabo uma ungakusupport umndeni wakho nento eyikhulumayo zingekho right nabantu ngeke bencane ngoba yazini inkinga iqale endlini yabo mawungangithembi wena ngihlala nawe uthi uzongithemba kanjani makhelwane wena mawukhuluma ngamakhelwane awukhulumi into enhle
noma ukukhuluma okuhle kodwa kubuye kube nobhatsi. Yini nenkulumo yakho uma uyikhuluma ngabe ibe nobhatsi? Why? Ngoba ungithemba ngithi. Ngiyakubona ukuthi awungithembi. Kodwa ngenze ngathi angikuboni lokho. Yabo? Ngoba yazini angisafuni ukubuyela ejele. Angisafuni ukubuyela ema-drugsini. Yabo? Amathekeni amaningi kade ngiwabona futhi nama-out. Athi Musa futhi ade sikubona ku-TikTok futhi ukhuluma ngento wawuzenza yabo. Ha futhi keep it up futhi uyibambe ngale ndlela oyibambe ngayo ntwana yabo. Ungathi into zakho engakukhanyela. Mina abafethu ngiyazama. Nokuthi ngihlale phansi ngishiswe yilanga la ngicela u2 namashumi bokubhema ugwayi. Ngoba ekugcineni nina ngizobe senithi enginalethothe ekuthumo sehlezi ihleli kulesa stamkoko noma kuleya nqwele lapha edayisa ukuthi hey mfethu mayekubona mfethu ngeke ngakucela ishumi noma 10 rand. Hayibo lonto lapho kwehla kwesithunzi sami mfethu ukuthi mina ngicelana namashumi no2 rand. Clever yonke. Hayibo lonto sisebenzi nje lesi siphume ejele mfethu. Siyamazi. Yebo abusebenzi leminyango. Inombolo yasejele. Okay mfethu sike sisabele nala eAfrika ngoba phela siyisebenzi siyazana. Yabo? Kodwa akukho engikutholayo mina ngenombolo. Awukho umsebenzi engaqashwa kuona ngokuthi ngi26. Ukhona mfethu. Hayi lutho angaze ngizwe. Awukho. Yabo. Umanje. Kunenkampani engakwazi ukufaka ama-CV kuzona. Eish. Ngoba yazini inkingi iyodwa. Mase ngifika ngifaka ithupha lapha. Izona ezonginika inkinga. Ziyaceba. Yeah. I-criminal record futhi ikhalisa abantu abaningi. Yabo? Akudingi ukuthi uzopanta into ukuze ube ne-criminal record. Yazi usangaboshwa la mfethu. Uboshelwane mhlawumbe ukuthi uphuza ubhiya. Bekuthathe bokubopha. Once wafaka ithupha zakho mfethu. Usune-criminal record. Kunomuntu onenkinga mfethu ukuthola isipani mfethu onetifiketi onamajazi. Ngokuthi nje mfethu wajike epolice station. Methu uthi kuthiwa wena une-criminal record. Abuze yani. Kuthiwa wena wenza icala eliwukuthi njengosuku oluwukuthi. Awu. Leyo nto umphethe kanje. So yona ekuvimbile. How much more na ke mina mfethu engihlala iminyaka lapha. Angithi omunye umuntu mekubuka emana abona isigebengu. Uthi okay right angizomqasha lo mchiti yabo. Asipana. Mefika la ngaphakathi njengoba the isigebengu. Shothi nezinto ezibona zoyincinza. Ungayephi yephi mfethu. Lo suke eqasha. Suke kukhona iCCTV ehamba nayo kanje. Yize noma ungeke uzubona. Kodwa wena usuke ugadiwe. Each and every move and step oyithathayo. Yabo? Lento engibhekene nawo manje. Yabo? Phuma. Ukwenzani? Hleli noba. Ngingane mina. Yazi kubhlungu mfethu. Umuntu azothi yazi wena ufuna ukungiphatha.
ukuphatha ndlelani mfethu funa ukuphatha ndlela ngoba ayikho phela into engisayenzile engathi mina la hayi funa ukuthi laba bezwe ngami. Mawubheka umphakathi uyafunda nemaphutheni akho ukuthi mhlambe befundise izingane ngempilo kade uyiphila kunokuthi bekujaje bakuthathe mhlambe besondeza izingane ukuthi ena ake niyodla umthetho lapha ukuthi umuntu owenza njengani uphelelaphi. Imvela kancane lonto professor akekho athi kutshele enye into professor limphakathi esiphila kuyona hayi mfethu mhlambe kure ukuthi uthole umuntu ezokucela ukuthi icela umu-advise ingane yakhe into engeke yenzeke leyo ingakho ngithi kure ngoba abazali bengane ezikhona la ngaphandle ezabafana ezamantombazane especially abafana ngabe kubona uhleli nazo kuzothiwa wena uyifundisa ubugebengu ukuthi ihambe ziyokwenza ubugebengu sibuye zize kwena ezoningi izinto ayezana mawuhleli nezingane ezincane zabafana ezisakhula ekuthiwe wena ufaka the bad influence kuzona Twahlukanani naye angiphathiwe kwamantombazana ngikufuna kakhulu yabo abazali manje mfethu imali isebenza ngayo yonke indlela yabo ukubonakala kwami nengane yakho yentombazana kuzoqhamuka omunye umuntu oseceleni afake wena mfethu umoya omubi uthi yazi lengane yakho njengoba ihleli naloya muntu uzothini mayirape uzobona ngonina wengane ireaction yakhe mezobiza lengane uthi khona into ekhona la yabo kahle bengayiqondile ukuzobiza lengane lo muntu useyayibiza phela ngoba ezwe ukuthi uyihleli nami noma ebona ukuthi ihleli nami yabo angazi mina omunye umuntu kuyekuthinda emqondweni wakhe ngomuntu ophuma ejele yabo angazi ngempela abantu bazi ukuthi mawuphuma ejele inkunzi isigebengu yabona sifani mfethu khona ophuma ejele uthola ukuthi ekuphumeni kwakhe ejele kubongazi ukuthi yonke into iqala phansi yobugebengu kubongazi ukuthi ejele kube yofunda ubugebengu ayizwa abantu mawubheka akuzona yini inkinga njengalezo obhekene nazo awusebenzi ekhaya vela uthembakele emphakathini awuthembakele nabo abantu bayakufuna abanye awucabangi ukuthi izinto mhlawumbe lezo ezivele izibuyisela umuntu emumva ukucabanga kwakho sure uthola abanye abafethu bebuyele ema-drugsini bebuyele ebugebengwini true into ekanje support yazi uzothini vele ayekho umuntu ongithandayo mina ayekho umuntu ongikhathalele yabo noma ngayibuyelele ema-drugsini ngiyibuyelele enkunzini noma ngingafa akekho ozongikhalelwa yabo lonto into engizoloku ngihlalele la yabo angisebenzi angisolutho ngeke ngilokhu ngikhulunyisela ukudla yabo lonto ingakho abafethu abaningi mfethu kusigcina sisola sihlele kanje la eThekwini emgaqweni ngoba omunye usuke efuna into ezomnika ipeace mfethu yabo makabhema mhlawumbe i-drugs ukhohlwa yona yonke lento eyenzekayo emuva ayezwa lona ukhohlwa yona yonke makabhema akhohlwa ukuthi naye leli drugs njengoba elibhema limkhohlisa khohlwa na impilo yakhe uba addicted kulona yabo lona liqeda ikusasa lakhe
yena akunakile lokho yebo lonto ngoba yini udliwa ile yanto emidlayo engamniki ukuphumula yabo azi futhi impilo futhi inzima yabo idinga bomelelo kufana nokuhlala ejele kunzima ukuhlala ejele abanye baphuma behlanya abanye baphuma be-paralyzed yini ukuhluleka ukwamukela nokubekezela ayezwa lana ma ungakwazi ukubekezela ngeke usurvive kuleya ndawo ayezwa lana mhlawumbe la eminyango mfethu ungasurvive kodwa ma ungakwazi ukubekezela angikuboni usurvive angikuboni uphumelele yabo ngoba wena kunezinto ohlulekayo ukuthi umelane nazo ayezwa lonto mfethu abantu abaningi mfethu uma bengane abaningi noba bengane abaningi ayigxilele etshwaleni ababhema ama-drugs abantu abaningi abanye especially emalokishini abantu ade bebheme wonke emalokishini bagcwele la eThekwini manje yabo abantu abasele emalokishini yilabantu abaphuza utshwala naye uthi uyambuka lo muntu akahlukile nephara impilo yakhe kuwukuthi nje yena uyaphuza usakwazi ukuvuka yoye etohweni kodwa uma uthi uyabuka lento ayisebenzayo ayikho iphara leli iphara ukuzwa iphara libize elinye iphara hey wena phara mase ngithi mina ngiyahlala-ke nabo bephuza utshwala ngithi mina njengoba uthi uyiphara wena uyini hayibuka ngilona iphara mina hayibuka ngilona iphara mina ngithi mina uyini ayikho nje wena into addicted kuyona idukudla ugwayi uyinsangu utshwala ayikho into addicted kuyona addiction okay asidluleke lapho awungichazela ngaleli gama elithi phara chaza ukuthini leli gama elithi phara hayi phara umuntu obheme ihunga uba wathi iphara umuntu obheme ihunga mshana yami ungitsheleke i-dictionary funa lo bhuti abheke leli gama elithi iphara angitshele ukuthi lichaza ukuthini noma lo sisi ewafethu azenzi ngcono akekho ngcono kunomunye la emhlabeni ngathi uhlala phansi uyabuka singcolile ngendlela engafani mhlawumbe futhi mina ngcono yabo mhlawumbe ngcono kodwa bawesi mina mawubheka idakamizwa ingaqedwa kanjani ngeke iphele idakamizwa hayi khohlwa bro idakamizwa ephele ngoba yazini zifakwa ile abantu esibakhothamayo thina labe sibakhothamayo ethi i-drugs malifika mfethu lifika la ihapha alami ngebhanoyi ngena la ihapha ngimkhumbi le soyikwazi ukuthi unekonteni enamathana amangaka i-drugs angiyojekhisele kwabanjwe nefro yakhe befake iphilisi ligcwele icapha libuye eChina kwenzakalani ngayo ayikho indlela yokuliqeda i-drugs
kusho kuyosiza khona ukuthi kube nezinhlelo ezinjengalezi eziqwashisa abantu ngalo ukuze umuntu angenazi ukuthi ungenaphi. Vele fethi abanye fethi bangena abazi ngoba ethi ufuna uqeda inkinga kanti uyolanda moya inkinga. Fethi azi ngistress fethi ngiyezwe nje kuthiwa uphuza lento ekuthiwa incike umane ulala in peace. Ayibona ukhohle lento le izokujwayela. Fethi itsekuliyonke kuphuzwa incika amalokisho yonke kuphuzwa incika. And abazali bakayazi leyo nto. Abayazi. Iyabadida ngithi bamani bebona idrink ibona. Ifethi ekuthiwa incika indiyala. Sina sasibiza ngebhazi. Umuthi sokukhwehlela umixe ne-drink. Ibithandwa abafethu abebheme ihunga leya nto kuqala. Bebengayimix ne-drink. Bebefike begoqa amadama abehunga bese faka umunwe phakathi agrise ngaleli lokho. Njengoba ukuthi fethu uyawela erobotini ufica umuntu lele straight usekhohlwe nawo uthi ume erobotini. Hey, ile antibuzz leyasebeyibiza ngencika manje umuthi wokukhwehlela. Yabo njengamanje isizwe siya upgrade ngezidakamizwa siya phambili. Iphuzo olilwe nje lento. Iphuzo MC ama celebrities lezi ngane labantu ezibathandayo usubona singayenza. Siyaphisa isizwe makunjalo. Fethi yabona kulomhlaba fethi kuya ngawe ukuthi wena ufunani ngempilo yakho. Yabo nami fethi njengoba ngisukumile ngeza la ingoba ngifuna ukushintsha impilo. Yabo mhlawumbe ngelinye ilanga nami fethi ngibizwe ngo-businessman othile. No, kuzokwenzeka. Definitely sure kuzokwenzeka. Trust my lead. Hayi kuzokwenzeka. Actually fethu yazi amathuba emsebenzi fethu mhlawumbe ngingagcina fethu kukhona abantu abaningi abangibongayo. Yabo lesifethu kunento la emhlabeni fethu esetshenziswa each and every day. Ngeke udle ngesitsho ungasiwashi. Ama-tax awashwa ngensipho. Yile ama-clean ngensipho. Yabo nje mangingawazi mfethu ukuthi ngizenzele mina mfethu insipho. Sinkwa semhlangene idla lezo. Ngisho nesizukulwane naso siyofika esidle lesinko. Ufuna ukukhanda umthombo. Mfethu Kuhlukela umuntu ofuna ukukhanda imali nomuntu ofuna ukukhanda umthombo wemali. Yabo lapho fethu umthombo ongasoze washa la. Uyosha ngokuthi mhlawumbe akekho ofunile egcekeni ukuthi aqhubeke naye. Yayizona akekho ofunile ukufunda ukuthi yazi uba fuqhamuka nese rights. Yabo la singaba in business ongangokuba futhi singaze si develop ibenkulu ngoba naye ubafa ngaqhamuka nowakho umqondo nami ngiqhamuke nowami nomunye aqhamuke nowakhe. Yabo manje makubhekene neziqu zamehlo sifikane nesikhathi ukuthi discuss izinto eziproductive kanje. Ngithi ngakho fethu pro sigcina sienda pha kanje la fethu. Iyona nto mina ngilethela leyo fethu. Ngiqiniso. Ingoba ngikwazi ukuthi ngihlale nama-outs sidlaleni phansi sixoxe. Into serious. Noma uthi ufuna ukuxoxa nomuntu ukutshela ukuthi yafethu ngijahile okhuluma uthini. Nakhona lapho ichiphazela ifoni yakhe. No. Musa kuzokwenzeka. Awuthemba ubuholi bami manje. Angifuni ukuthembisa abantu izulu nomhlaba. Kodwa yabona manje from today I think ukuhlaseleka kwakho uhlaselwe labantu bekuzoveza noma bekuzokhanda ukuthi
siyibuke ngelinye iso manje indaba yakho singabe sayibuka ngeso bengade ngiyibuka ngalo lokufika abantu bezoqwashisa kudlule. Ngiyacabanga ukuthi kuningi kumele sikwenze ungakwazi ukuthi kusize impilo zabantu abaningi. Ngifuna ukubona ushintsha mina manje ngempela ke manje vele usushintshile uqedile into esisele manje ukuthi ukwazi ukuthi uyimele right futhi noma umuntu osemgaqweni ongasabi nokudayisa. Manje omunye umuntu oyangithembisa izulu nomhlaba engengimbize la angisamthola ucingwe nawe wabona. Sure. Yeah, so angifuni ngisho ukumenshina ngegama ngiyacabanga naye ukuthi uma eseqedile ibhizi yakhe uzobuya but imina manje osezokwenza asiseze ukulinda indaba yakhe kuzomela kwenze mina manje ngicabanga izinto eziningi angazi noma ngutholela umuntu ozokwenza isecarpentry noma siqhubeke nokudayisa ukudayisa ngicabanga kodwa ngiyakholelwa kakhulu ekudayiseni because energy ukudayisa unayo. Ngiyakholelwa ekudayiseni mfethu ngoba ukudayisa mfethu usuke udayisa into abayithandayo abayidingayo yabo. Umuntu ngeke ayithenge into engayidingi yabo. Sama manje mfethu even ama-vesta nje engagijima kabi ayikho into engathengwa mfethu. Kunomuntu ophuma endlini eze la eThekwini ezothenga igross uyazi ukuthi azanginawo mfethu amasokisi anginawo ama-vest anginawo ama-trunk yabo. Hayi ngizokuthenga lapha eThekwini bese efikile sethenga la into zasendlini uyakhohlwa wena uyakhohlwa. Siningane ley'ngane zizodwa noma kuthiwa iyodwa ezimbili zi-stress ngoba ingane ngeke ikwazi ukuthi phela u-2 days ingadlili futhi usuku lukhulu. Ukulamba kwayo iyabuya izobuka wena emehlweni. Ishiya zonke ley'ngane lapha emgaqweni eyadidlala nazo iyabuya iza kuwena baba ngilambile kwawena ulambile njengoba ulambe wena lengane uzoyisiza ngani. Angithi izo zonke ezinye izinto futhi ezegcina ichuta ama-out ukuthi abuyele ebugebengweni nabantu besifazane. Umuntu wesifazane anqena ukutshela 99 athi nabo ubani bayaphanta wena uhleli unyeka amasende la. Angifuni ngisho ukwenzani ubheke mina emehlweni. Mawucabanga ifika kanjani yawuthini lonto. Naye iyacabanga xa isek manithi ungijwayele umuntu wesifazane. Yazi kushuthi yona into ahambe ikhuluma la. Yabo. Ingakho amanye amawathi egcine ebuyele ebugebengwini nasema-drugs. Bafethu i-support ibaluleke kabi. Ilokhu ukhalile nge-support ibalulekile mfethu. Iyona umongo wempilo yomuntu. Ngeke kuthiwe mfethu ungahamba uyephi mfethu uhlale la uhlala khona. Kodwa uthando nenjabulo uyokuthola edladleni. Baze bethi there is no place like home. Shuthi manje inkinga mayisise ekhaya usuke ungasenamhlaba. Ungasenamhlaba mfethu. Yabo. Futhi ungangenzi ukuthi mina ngifuna ukuphila impilo ethanda wena. Ngoba ngeke yenzeke lonto. Ngithi yami lempilo nawo neyakho. Ngeke ungiphilise indlela ethanda wena. Yabo. Yazi ibuye lapho lento bafu. Ibuyele ekuthenini kune social worker lathi kimi uma kuphuma umuntu ezidakamizweni umndeni before aphume aye emndenini kumele kuya ama social worker ayohlalisa umndeni phansi awutshele ukuthi ngoba lo muntu lo ebuyeza la nazi izinto kumele niyigweme ukuthi zenzeke. Lo muntu uzodinga 1 no 2 no 3 kunini. Once nenza 1 no 2 no 3 nizombuyisela. So I think umndeni wakho abawupreparelanga ukuthi wena uyabuya kuona
ubuye ejele awusabhemi uzofuna uqala impilo kabusha nawe ufica izinto mhlawumbe obungayilindele and mina ngizothi angibasoli ngoba umbuzo uthi kwakuthatha isikhathi esingakanani ukuthi balahle ithawula kwena mayikuthi bakuthatha 5 years ukuthi beze bekudele bethi hayi lo muntu lo usihluphile lo noma 10 years akukwazi ukuthi ngo7 months sengavele bevele nje bekubelethe same time abantu abangakubeletha abantu abakanjani abantu olifikile social worker kubona labachaza ukulalelani-ke lo muntu lona obuyayo akusesiyo lo muntu owayekade hanje wayoboshwa ngakho ke sizodinga nazi izinto kunina sizodinga isupport kunina sodinga ukuthi njengobusho nje ukuthi kwesinye isikhathi usukungadingi ngisho imali udinga ukuthi umuntu ozokulalela manikhuluma uyayizwa le nto le izinto zonke lezo abantu abangazazi ngoba asitrainiwe thina siyindle emnyama ngabantu abeke baba seyidakamizweni ngabantu abeke baboshwe understand le nto le you understand that mhlophe bafu Pierre mhlawumbe abanye abantu bazi ukuthi umuntu uzukhombisa ukuthi uyamsupporta kumele umnike imali umthengele into zokugqoka ini yabo lonto yazi mfethu uzokwenzela iexample ngengane nje encane yabo ubobona ingane yakho uma ungazobabikho usuku lonke ujwayele ukuthi ube khona le ekhaya iyazi ukuthi awubaba yabo lonto uyikhonzile uyayidlalisa yabo lonto yazi umnyamalele wakho ngengane iba nenkinga wesingasakuna ngoba wena umuntu ekwazi ukuconnecta naye uthola ukuthi ngaphezulu kwamawayo mayihleli noma waye kodwa maye wangena wena manje ijabule ingane idlala indlu yonke kade ingadlali ngoba yazini uyakwazi ukwenika isikhathi sayo mawukhuluma nawe futhi awuyithethisa uyitshela kahle uthi yekele lonto ithe uthi yekele lonto ibuye ize kuwena izobuya emehlweni uthi yekele lonto yes ngithi izwile iyeka le hayi uthi hey wena shiya lapho khande enye into kuleya ngane akutshele futhi khande enye enga futhi support spiritual yeah umoya yebo nje mfethu balekile ukuthi nomndeni ngoba yenhlale phansi nje mfethu wafethu sama out lawa fethu wala yaba nosisi awuthi bakhona sikenza njani bafethu ukuthi lo muzi mfethu ube lento yayifiswa abazali bethu okay right siyabona kwamanje bafethu amathuba emsebenzi asabhede yini ke bafethu singayenza engasifakela imali sikwazi ukuthi sigcine sirichele into esifunayo yabo lapha ngisenhleli ngakhe ogqama ama-ivers ahlukahlukene kuthiwa wona ngoba uhleli la ekhaya asithathe inqola sidayisa amafruthi asidayisa amafried uma ukuthi wena umuntu onamahloni mina nginawo amahloni angimnqeni omunye umuntu yabo lonto uma ngiya ngento e-right ngaphandle uma ngiya ngento ebhedayo ayinami nginawo nembeza ngumuntu mfethu yabo khona into engingakwazi ukuzenza futhi sengibona ukuthi angibukanisa nabantu phela lento ingehlisa isithunzi yayizwa lona mfethu ukuhlala nje nindawonye mfethu yazi lokho kwenze enye into wena yabo ukuthi nje kube khona umuntu okuthemba ukuthi hayi mfethu azini mina ngawazi ukuthi mfethu njengoba mfethu wena uhleli uthi uyakwazi ukudayisa yini mfethu
esingayi-order ke wena oyibonayo e-right ehambayo njengomuntu odayisa ngoba phela mina ngazi mfethu ayibona lona yini mfethu sikwazi ukuthi support not like ukuthi wenzela mina owenzeli mina wenzela thina sonke ngoba ngeke uhlezi unemali ngeke uhlezi unemali i-teamwork manje ayizwa lana kumele sisupportane singani zandawonye nje ayikho impunga yehlathi PRO khohle ayikho mfethu ngeke mfethu uyithole impunga yehlathi ayikho futhi inkomo edla yodwa umuntu uyamdinga omunye umuntu uyamdinga noma ngathiwa wena umbona eusikhotheni kanjani kodwa yazi ngelinye ilanga uyomdinga lithini lakhe lokugcina kubantu sasigoqa nabantu abasakubambele amagqubu elokugcina ngalisho mfethu kubantu PRO cela ukuthi bengangizwa kabi yazo mfethu bengangizwa kabi kule mavidiyo ade bewabona not like ukuthi mhlawumbe mina ngisasema drugsini noma mfethu ngisayisigebengu mfethu yabona sasona isigebengu mfethu ngashiya phansi mfethu into zobugebengu yabo nami ngifuna ukuphila impilo e-right efana nawo wonke umuntu kubona bonke laba mfethu abenze kokubi ngesandla sami ngithi ngicela ukuxolisa mfethu lokho kusuka ngaphakathi ekujuleni kwenhliziyo yami ngoba ukuba kusuka ngaphakathi enhlizweni yami ekujuleni kwayo engengikusho sonke sinamaphutha kodwa ngokuhlukana kwawo mfethu akekho umuntu ongenaso isono kulomhlaba emhlabeni uba nesono uzalwa waqala wafika kulomhlaba usunesono aphiko othandayo othi ayikho lonto a-comment ngithi mina kulomhlaba uthi uzali usuke usunesono waqala nje yakhala ingane yavula amehlo isinesono leyo ngane sokuthi nje izophila phakathi kwalomhlaba angiphathi kuthina abadala ngisho umfundisi unesono bafethu akekho ongaqhuzuka empilweni uma ungaqhuzukanga kusuke kuyinhlanhla yakho kodwa akusho ukuthi ubungaqhuzukanga wena wonke wakho kuhle khona okubo okwenzayo othola ukuthi abanye abantu abakwazi kwaziwe wena bafethu ngicela ukuxolisa kukona wonke mfethu ma ukuthi bangezwe kabi abanye abantu yabo kodwa inhloso yami mfethu bewukuthi ngizama ukushintsha impilo yami ngiqwashisa nabanye abantu abangakangeni ema-drugs abasacabanga ukungena ukuthi ama-consequences ama-drugs ayinkinga impilo yobugebengu ungayibona inhle ayimnandi mawusuphakathi kuyona ibuhlungu uzufise ngisho ukufa lento engeke imane yenzeke isinoma kanjani umdali mengakathandi nabakini abangasekho ngiyafisa ukuthi nje ngelinye ilanga mfethu bengibona abantu sengiphumelele mfethu yabo bazokubona bebona ukuthi lento mfethu engiyikhulumayo la not like ukuthi ngizodlala la no bazokubona bafethu isupport ibalekile bafethu yabo abantu bakini abasemajele abasezibhedlela abakiphipa abagulayo abanjani support bafethu support no ukufika nje uzombona uyaphila bafu right mfethu uke wadla kodwa
lokho mfethu kuyena kuyamphilisa usejele nje unganqeni ushaye iphone call mfethu sacela ngikhulumisa noXoliyana uXoliyana lokho kuyamphilisa uyakwazi nawe usabekezelele leminyaka iziphela abone namaphutha akhe akwazi nokubona namaphutha akhe yabo ungathi noma umfonelele ukuzomgiva khuluma kahle naye yazi uyena ozoyisholo yena ukuthi bafu kunzima la nami sengibonile mangiphuma mfethu ngicela ukuthi sibambe ngendlela eright yothi hayi okay mfethu mawusho njalo sina sobona wena ngithi wena uthi ushintshini sobona ke hayi umuntu mfethu ozothi uyakusupporta niyazwana abuya kutshela ukuthi yini utakuyunga nona namhlanje kwazi kahle lo muntu futhi uthi awusayibhemi unga yini mawukhona into ongazuthi siyaphambana ngayo la endlini noma ngaphandle wena ungitshele ngama drugs ayikho enye into futhi ongayisho right uzumtshela umuntu uthi first ngakusho wonke mfethu yabo futhi ungaphindi uyisho lonto ngendlela engikuhlonipha ngayo awukazi ungizwe ngiphakamisa umoya hlezi ngihlekele ngoba ngisuke ngiavoidani indaba zezitori ngithanda ukuthi mina mfethu mangihleli la ngisuke ngihleli khona ngihlalele ngokukhululeka kodwa manje azi mfethu ayikho leyo nkululeko ngithi ngiyayizama mfethu kodwa ngiyabona ukuthi kusanzima yabo awucabanga mhlawumbe lenile leli hlathi leli awucabanga ukuthi amaplan kaSathane ufuna ukubuyisela ehlathini hawu Sathane ngeke lunge mfethu ngeke salunga uSathane mfethu yabo njengoba mfethu ngikwazi ukuthi ngithi ngiphuma nginqaba into eziningi ama-offer amaningi benginikwa wona angasile yini-ke singangenza ukuthi mfethu nginqotshwe uSathane ngoba ngikwazile ukuthi ngimphebeze okay angisonti ejele bengiyimuslim bengisonta namasulumane yabo okay abanye bazuthi ejele mawuye kuleli sonto lamasulumane usuke uyofuna lezi zinto zakhona yabo lezi ey'suke y'tholakala it's not like that mfethu vele khona baya ngalokho khona baya ngenkolo yabo phumile ngihleli la emnyango ngisonto ngihlalele kanje ngiyaphanda uphanta wami ngiphanta ngokudayisa hayi ukuthi ngiphanta ngokuhlukumeza omunye umuntu angihlukumeza umuntu ongenza mhlawumbe nemvelo iyakutest ukuthi ngempela lento othi manje uyiyo ngempela yini because iyona nto lena ezokudetermine ukuthi mawuthi wena usushintshile uzobhekana kanjani nezingqinamba ohlangabezana nazo indlela ozobhekana nayo ngayo ingqinamba iyona ezoba isiqiniseko sokuthi ngempela hayi wena noSathane ishiphelele Piero saphinda ngisasho namanye ukuthi kunzima ukuthi uSathane anginqobe mawuzazi ukuthi wena empilweni ufunani unqoba abadukileyo abangazazi nabantu abasathanda into zomhlaba ayizo lonto yabo mawusaney'nkanuko kulomhlaba ngeke usurvive ngeke uyi-reach lento ofuna ukuyi-reach
ngoba wena usaney'nkanuko usathi uyale ubona enye into ngapha ungabusanga ngala usuya ngala yayibona lonto umqondo ubuye usulethi xa yibo mina bengiyali lapha gcina ungafikanga noma usazi ngithini bafu ngizokodela izinto zokudayisa mina myself umsalufu wami so sizokhuluma out of camera ngazi noma sizohamba siyoyithwebula lezi zinto mhlasiya siyothenga noma sizokwenza kanjani if ekhona nomunye umuntu bafethu ofisa ukusiza umusa njengomuntu osedinga ithuba lesibili emphakathini uzokwazi ukuthi angishayele enambeni yami kunenamba yami lapha enginokuyifaka ngqena ukuthi ngifake yakhe ngoba kuzokusuke kufone nalabo siqanganyana laba abahlezi bemfonela befuna ukumlwisa ezofona nabantu aba-wrong inamba yami ithi 081 513 5606 engifoneleka kuyo leyo ungangi-WhatsApp kuyo engi-WhatsApp kuyo ithi 071 2817 509 mawukuthi awuzwanga kahle hlehlisa uqale phansi inombolo kanti futhi khona kwi-description box ikhona inamba yami ngiyayifaka mawungena nje kwi-description uzoyithola if ufusana ukuthi umlekelele ekuthenini stock esiningi sokudayisa ukuze ezokwazi ukuthi impilo yakhe manje since eseshintshile izolunga into athi ufuna ukuyenza ngicabanga ukuthi uma isiqalile iprogram yethu nje MPTV1 yokuhambela izikole sizobe sesimfaka ngoba yona into angitshela yona futhi enye ukuthi kahle kahle ephuma ejele wayefisa ukuhambela izikole eqwashisa abantu naselokishini ngempilo nje yomfana omncane waselokishini ekhula ezelwe up until ewele idakamizweni egcine seyisilwane elokishini zonke lezo zinto lezo ufisa ukuthi ahambele izikole atshele izingane ukuthi nazi izinto ekumele nizigade nazi izinto ekumele nizibheke because into ayishoyo uthi uma umuntu eseseyidakamizweni akuphazamisa impilo yakhe kuphela kepha kuphazamisa nempilo yabanye ngoba phela uma sebamba abantu inkunzi ebamba izingane inkunzi zesikole zigcina nazo iphazamiseke ekufundeni so ubene leso sifiso ke but ke siyathemba ukuthi uma iproject MPTV1 isiqalile ungomunye wabantu esiyohamba naye kodwa njengamanje into ekumele yenzeke kuzomela ngihambe ngiyomhodela ukuze ezokwazi usedayisa uma khona futhi nabanye abafisa ukuthi be-add belekelele esandleni sebeyongithinta enombolweni yami yocingo bafowethu siyabonga ukuthi uma usubuke wezwafika lasho ukuthi sidla amaningi sakeni siyabonga bafowethu kakhulu kwa support uhlelo siyacela abantu be-understand beqonde bafowethu uhlelo lokuqwashisa abantu and uma kuzoqhubeka kanje abantu bazogcina sebesaba ukufika bezoqwashisa abantu kanti ibalekile lento le ukuthi abantu mabaqwashiswe ukuze bengayitholi uma umzali uzela ingane yomfana uzela ingane yentombazane akekho umzali ozaziyo mayezela ukuthi uzela iphara wonke umuntu usuke ethi uzela udokotela uzela iphoyisa uzela uthisha kodwa uphaphama nje ngoba ingane yakhe isilingo usathana ngakho ke inhlelo noma ingosi njengale ingosi yokuthi ikwazi ukuthi ilekelela abazali ekuthenini bebheke izingane zabo ekukhuleni kwazo because na ingane mayisiqalile isiwumdlwembe isuke isiyingozi nakuwe mzali ingahamba ingane yodubula abantu lapha ingahamba ingane yokwenza izinto lapha bebuya abantu bezoshisa umuzi bezobulala wena mzali ngakho ke ukugwema ingane awenzeli ingane kuphela kepha nawe njengomzali usukuyivikela abazali abaningi bashonile ngenxa yezingane zabo abayithandayo egcina iwele idakamizweni zone kakhulu ngakho ke bafowethu siyacela sisukume sibambisane siqonde ivision siqonde inhloso ngqangi yohlelo is to raise awareness ebantwini beqaphela idakamizwa ngakho mangabe uyaqala ukuba ingxenye yethu siyacela ucinezele subscribe button ucinezele nebell siyacela abantu bejoine ne-membership i-membership yosiza ke sekuphele 2 years sicela i-membership kodwa sinabantu abangaphezu kwa-80,000 wama-subscribers kodwa i-membership esinayo abantu abawu-130 shuthi nje uyalibona igebe elikhona phakathi kwe-membership nabantu abangama-subscribers asikho-ke lapho kodwa sisekuthenini sasifisa ukuthi ama-members akwazi ukusilekelela ekuthenini sihambele izikole kodwa okubonakala ngathi kuyagqoza kodwa ke into ziyogcina zizenzekele ngendlela yazo sifisa nokwenza i-tournament isay no to drugs lapho khona uzoba nezingane zasema-university izingane ezihlala emaresi nabantu nje abahlalayo ngoba nakhona emaresi kuney'nkinga ey'nkulu izingane ezihlala emaresi ziyiphethe izingane ezihlala emaresi ziyaphuza ziyabhema zenza zonke izinto so nakhona siyadinga ukuthi sihambe siyonqanda umlilo but konke lokho kungadeterminwa imali lena
i-MPTV One Foundation engenayo, but siyacela makhona abantu abangakwazi ukuthi belule isandla beselule isandla, sifeze zonke lezi zinto esifuna ukuzenza, kakhulu njengamanje ukuhamba phambili. Uma unalelo shumi lelo, siyacela ukuthi nilekelele ekuthenini size umusa akwazi ukuthi adayise, abe umuntu njengabo bonke abantu, kufezeke nezifiso zakhe zokuthi eqwashise umphakathi njengoba kade ezile la. Ngakho-ke mina nguprofessor Ngwamkhize, ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sabheka umthetho ngasohlangothini lakamandlakazi, sangincenga.